Azini mfethu futhi suka la eduze kwami hamba ungami la eduze. Hayi, ho. Bras, ngizokufonela back. Mfethu ngaphela mina mfethu. Ya. Kanti wayebengalo. Wayengamshaya. Bethu ububuza ukuthi unqaphela wena ngoba ufuna ukuthi nje kuphela. Anelelo. Hawethu. Ngikansela i-call la mina ngoba ngitshatshe ndizolo. Aniseni wena niyabukana futhi nje Mfethu ngaphela mina mfethu. Ngaphela wena. Kulunga yini? Awuyivaka man futhi hayi mfethu. Awungamthuki phela mfethu. Mangamthuka uzokwenzani? Ini? Futhi sekani man. Nato kanjani lawo?